Ukhwale ethulisa umculo waMaskandi Eqolwa IStudio imali yakhe kabili. Ngubingelele lapho ngamukele kule emakhaya Esimanzonzo wethulela khona indawo zaMaskandi. Mbule emakhaya umculo kaMaskandi wakhipha amahithi ethi Timeless iphinde enye ingoma ithi Ibhinqa lami. Ukhala ngestudio esimdlela imali yakhe kabili. Uthi konke kodwa lokhu kudala ukuthi ubetula ulwazi ngokuthi uYouTube usebenza kanjani. Ngokusho kwakhe uthi kubhlungu masebona le ngoma yakhe eyatrenda kangaka. Njengoba uthi wabona isitrend kangaka wasenza music video, uthi wayikhokhela le ngoma uthi yenze ku music video emashingeni. Uthi emva lokho ngokutula ulwazi amashinga abeseyithatha le music video ifaka ngaphansi kwe-channel yabo Amashinga Music. Uthi kubhlungu masebuka le video le ku-YouTube usifinyelela ku 1 million. Kodwa yena engazange ethole ngisho ishumi leli. Uyasho ngempela ukuthi abanye abaculi ngempela kumele uyiqaphele lento le. Kodwa enye into kumele futhi iqaphele ukuthi le music video usune ubuka abantu abawona 967,000 akusho ukuthi lo music video usenze imali engako. Ngo-YouTube i-video yakho uma sibuka abantu aba-1000 imali ecishe uyenze u30 ngo-1000 views. Okusho ukuthi njengoba le video lena isibuka abantu abona 967,000 ngenzeka ukuthi isiyenze imali eyi-estimate elinganisela ku-29,000 okungeyona ngempela imali encane le. Ngokusho kwakhe iphakade elihle uthi uyayisola ngempela ngokuthi watula ulwazi waseqashisa abanye abantu ukuthi bevumelane nalaba abasuke bebashutha ngaphambi kokuthi befake imusic kwabo ngaphansi kwama-channel yabo. Uthi ngoba lokhu ucishe sekufana nokuthi usekhokhele istebele lesi imali ewu2 wafika bakhokhela esebenzela music video. Lo music video aphinde bakhokhela futhi ngendlela ngokuthi babengavumelanga ngayo. Mukele emakhaya akehlangana lapha ku-comment section sizwe umbono wakho ngalolu daba njengoba iphakade lihle likhalela ngempela ngalesenzo samashinga music. Mukele emakhaya akehlangane futhi ngokuzayo. Till next time. Siyabonga.